Ngibingelele kwabenkosi. Ngikholwa ukuthi abenkosi basagcinekile sekunesikhashana sagcinana. Kodwa-ke inkosi isasibekile. Mhlampe nomsebenzi wayo esibekele wona uyogcina wenzekile. Ngisaphinda futhi ngiyasho ukuthi lezi nkulumo zami inhloso yazo ukufundisa. Akikho ukushumayela. Ikakhulu ukufundisa abantu abafikayo ebuNazaretheni nalabo bayisizukulwane esisha esiyofisa ukwazi ngobuNazaretha. Ukuthi ubuNazaretha buyini, busukaphi, baqala kanjani. Nokukhipha-ke izimfundiso ongeyizwa ezobuNazaretha phakathi kwethu. Namhlanje sekukhona iy'mfundiso ey'ningi zazo esiy'bona ziyihlazo kushembe. Zibukeka ziyichilo ngoba kunokuba ushembe zimphakamise emehlweni abantu, kodwa zivusa imibuzo eminingi ey'nhliziyweni zabantu ukuthi kanti ushembe umuntu onjani. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngendaba yaseNtabazwe nobuNazaretha. Sokhumbula ukuthi umlando usitshela ukuthi uShembe umqali wendlela wazalelwa eSkot eNtabamhlophe kwesenkosi yamaHlubi, ezalwa kusekhona uyisemkhulu uNhliziyo ozala uMayekisa uyise kaShembe. Ola khona okwaqala khona into ethi Shembe iyaqala ngalesi sikhathi kuzalwa ubaba omkhulu umqali wendlela, ngoba kwaba igama lakhe alinikwa uyisemkhulu, naye uyisemkhulu elinikwe uNkulunkulu. Indaba-ke endeke-leyo engaqondile ukukhuluma ngayo namhlanje, kodwa ngiqonde ukukhuluma indaba yaseNtabazwe. Kwathi lapha ubaba omkhulu noyise, ubaba omkhulu esekhulile eselako 11 years, wayesehamba noyise bayokwakha eNtabazwe. Uyise kushuthi wayeseyosebenza ngakhona eNtabazwe eHarrismith. Wayesethutha-ke nomndeni wakhe, wahamba nonina. Engicabanga ukuthi wahamba nonina ngoba wahamba noma wakhe noyise ney'ngane nje zonke, wonke nje umndeni kaMayekisa wathutha nawo waya eNtabazwe eyokwakha eplazini lomlungu uConrad. Khona-ke inkulumo ekhona ekhulunywa ubaba omkhulu ebhaliwe ngendaba yaseNtabazwe kwaConrad. Angiqondile ukukhuluma ngayo, kodwa ngiqonde ukukhuluma ngobudlelwane bobuNazaretha neNtabazwe. uShembe ngesikhathi esekhishwa eNtabazwe, ekhishwa uNkulunkulu ngezwi ukuthi ayomenzela umsebenzi wakhe ayemthume wona ezweni laseNatali, wamthuma kaluhlungwana okungathi mhlampe uma ungakubeka namhlanje ungathi kwaba nesihluku kakhulu, ngoba kwadinga ukuthi afelwa izingane, kwadinga ukuthi ashiye abafazi bakhe, kwadinga ukuthi ashiye unina, uyise wayengasekho. Manje uma ehamba-ke kanjalo nge-instruction kaNkulunkulu noma yezwi, wabe esethatha imithwalo eshona eNatali. Uya eNatali, ubaba omkhulu akazi lutho ngendaba yobuNazaretha. Wazi nje kuphela ukuthi ubizwa uNkulunkulu ukuba aye eNatali ayomshumayelela khona ivangeli.
lokubuyisa abantu ekwedukeni kwabo. Akaze akhulume lutho uNkulunkulu noShembe ngobuNazaretha uShembe sesentabazwe. Lutho. Akaze asho lutho nje. NoShembe wayengazi lutho ngendaba yobuNazarethe, yena wayazi ukuthi uyoshumela uNkulunkulu noJesu. Wayazi ukuthi yena uyoshumela ngoJesu nokuthi abantu abayeke izono. Wayengazi lutho ukuthi khona into eyoke ithinta ubuNazaretha phakathi. Uma efika uShembe la eNatali eqala ivangeli, abantu abaningi bazonothisa ukuthi kuma preaching zakhe early asekuqaleni kuningi ukuthinta uJesu phakathi. Ngisho amaculo ayewacula noma ehlabelela iqamba ngalezi khathi ezindala maningi akhuluma ngoJesu. Sokhumbula isihlabelelo sesibili ngisize Nkosi yami, sikhuluma ngoJesu. Isihlabelelo sesihlanu sithi abathanda ukuphila emhlambini kaJesu, sikhuluma ngoJesu. Njalo njalo ngicabanga ukuthi no56 ukhuluma ngewundlu elafayo. So ziningi ihlabelelo ezafika kuShembe ngalezo zikhathi engakatshelwa lutho ngendaba yobuNazarethe, esashumayela ivangeli lokuthi uJesu uJesu uJesu. uShembeke umlando usitshela ukuthi kwathi uma ngabe ehlangana ebizelwa ukuthi aye entabeni yaseNhlangakazi ngezwi elimbizayo, emva kobe bemesabisile abantu bamaphumulo ngendaba yentaba yenhlangakazi ukuthi intaba eyingozi enezilwane. Wabe sethatha isinqumo sokuthi uzoya entabazwe ngoba intaba ayijwayele ade lusela mhlambe nakuyona. Uzoya kuyona kunokuba entabeni angayazi ayodlwa izilwane, kungcono ayofela ngakubo ngaseyinganeni zakhe. Kodwa uNkulunkulu akamvumelanga, wamenqabela. Nakho phela ethi uyagibela isitimela imbombela ephikelele entabazwe. Isitimela safike sama eHillcrest kwaBhoda. Izwi lathi akehle. Sesike saxoxa ngaphambilini ukuthi kwenzekani. Izwi lathi akehle ngoba ubizelwe kuye entabeni enhlangakazi. Kangathi waye enhlangakazi eseqhamuka ngakwaBhoda. So ngamafuphi wamenqabela uNkulunkulu ukuthi aphindele entabazwe. Okusho ukuthi nangaleso sikhathi intabazwe nobuNazaretha yangaba nobudlelwano. Kwase kuthi ngesinye ilanga kwafika umbiko kuyena ubabamkhulu ukuthi umngani wakhe wayeshiye kuyena inkomo zakhe uLuphuthi. Lo owayemxhumanise noLushiga, umfundisi waseBaptist, lo wambhabhatisayo. Kuthiwa-ke uLuphuthi lo useyazidla inkomo zikaShembe, uShembe inkomo zakhe wayeshiya kuLuphuthi. Wathola umbiko ukuthi uLuphuthi useyazidla inkomo zakhe useyayidayisa. Kwamcunula lokhu uShembe wayesethatha isinqumo sokuthi uzokhuphuka entabazwe ukuze akwazi ukuyolungisa leso simo. Umlando sitshela ukuthi wathi esalele njengalelo langa kwafika izwi kuNkulunkulu uthi meke uhamba ngeke sabuya, uzofa. Meke nje waphindela entabazwe ngeke sabuya, uzofa. Akangabe sahamba. Sukela ngalelo langa uShembe akaze aphindele entabazwe kusukela mhla ka 9 March 1910. Akaze uShembe aphindele entabazwe. Ukuthi abukho ubudlelwano obabakhona phakathi kwentabazwe noShembe esewu
umqalo wendlela. Bagcina ubudlelwane esengumdlwamafa indodana kaMayekisi ngesikhathi ephuma eshiya iy'ngane nabafazi bakhe eza la eNatali, akaze aphindele eNtabazwe. Okusho ukuthi ngamafuphi ubuNazarethe eNtabazwe abuzalelwanga khona, kodwa uShembe futhi akazalelwanga eNtabazwe, kodwa futhi uShembe wabizwa izwi esesentabazwe ukuthi aye eNatali eshumayela ivangeli elagcina liwubuNazaretha. Lokhu ngikushola ukuthi abenkosi abafisa ukwazi ngendaba yobuNazaretha nokusuka kwabo bangadideki iy'nkulumo esezikhona ezedukisayo, iy'nkulumo ubuNazaretha banamhlanje sebufana nonwabo, sebunede bungafika endaweni ethile bushintshe umbala bufane naleyo ndawo. Buphume ebuNazaretheni obaziyo, buphume emlandweni owaziyo, kodwa bese kukhulunywa umlando esingawazi sonke. Ingakho ukuthi usufana nonwabu, ngoba unwabu ngeke usho ukuthi lumbala muni, kanti umNazaretha buyinto eqondile ngqo, engenabo ubufenkefenke, engahlotshiswe ngalutho. Buyinto nje kaNkulunkulu emile ingunaphakade. Manje-ke lokhu ngukhulunyiswa ilokhuzana indaba ekhona la ko-social media nasey'ntshumayelweni esiyizwayo kubantu ey'khulumisa isihlahla esithile kuthiwa sisentabazwe, leso sihlahla sawa saphenduka saba yitshe. Kuthi uShembe wathi uma ngabe ubuNazarethe buyophela lesi sihlahla siyobola, kodwa uma ngabe bungeyokuphela leso sihlahla siyophenduka itshe, nangempela saphenduka itshe. Intshumayelo khona leyo esizwa nje maduze nje njengoba sekunegidigidi lendaba yasentabazwe. Asinankinga-ke vele intabazwe phela ila uShembe wasuka khona, ila uShembe owakhulela khona, ayewazalelwa khona, owakhulela khona, waze wafika ezidubeni lokuthi aganwe abe nomuzi esentabazwe. Wayesesuka-ke eza la eNatali ngo-1910 esezoshumayela ivangeli. Bantwana benkosi, umlando uyosahlulela kabi uma ngabe uShembe simupha izinto ongafanele simuphe zona. Lesihlahla okukhulunywa ngaso kunevidiyo engizoyi-attach-a la uThabo Sambothi echaza khona ngendaba yalesi sihlahla ukuthi sisima kanjani. Yes, ngiyavuma kuwumlingo kaNkulunkulu, kuwumlingo nje angisho njalo, ukuthi kube khona isihlahla esiwayo maqede singaboli kodwa siphenduke siqine sifane netshe. Kuwumlingo lowo kaNkulunkulu. Kodwa futhi lesi sihlahla ngokukhuluma kwabakhulumayo sawa saqela saba yitshe ngisho uShembe engakazalwa. Ngisho uyise kaShembe, ngisho uyisemkhulu kaShembe engakazalwa. Manje uma ngabe sizosithatha isihlahla sisimatanise noShembe, ngenye inkinga leyo. Ngangcono bekuthiwa lesi sihlahla sasiyibika lokuthi ezweni lasentabazwe kuyofika uNkulunkulu athathe umuntu wakhe amsebenzise ukuthi enze umsebenzi wakhe oyinqanawe, oyitshe, oyidwala elibushelelezi. Ukube inkulumo isho njalo ngabe sithi siyabavumela laba basho njalo, ngabe siyalingeka ukubavumela. Kodwa hhayi ukuthi isihlahla saProfethi uShembe ukuthi njengoba siwa nje siyoqina sibe yitshe.
kwakungani kuze kube leso sihlahla zingaki izihlahla. Njengoba ngishilo ngizowathasha ividiyo la uSambothi akhuluma ngaso leso sihlahla. Kule background esengiyikhulumile ngendaba kaShembe nokuphindela kwakhe eNtabazwe. Iyamfakazela uSambothi kule nto ayishoyo, iyabaphikisa abakhuluma ngokuthi uShembe nalesi sihlahla kunobudlelwano obukhona phakathi kwaShembe nalesi sihlahla. Ithi iNkosi ilanga ngelinye ilanga indaba kaShembe ibhaleni futhi niyikhulume, kodwa ningayihlobisi. Ibhaleni njengoba injalo, ningayihlobisi ngalutho. Wayekushiso yini lokho? Wayekusho ngoba uShembe uphelele. Konke akwenzile uShembe kusobala akucashile. Kusobala ukuthi uShembe wamisa ulwandle selusho ukuphuma ludla amabhilidi lapha ePhoyinti. Leyo nto leyo akuyinto ecashile, sobala nje ba. Ngisho iy'ngane zakhe uShembe ziphila naye, ziyakwazi lokho zakukhuluma nangalokho. Kodwa iy'ngane zakhe ayikaze yikhulume ngesihlahla saseNtabazwe, ekubeni zazalelwa khona zakhulela khona. Ayikaze zisho lutho ngaleso sihlahla, kodwa zakhuluma ngakho konke okwenzeka kuyise eseseNtabazwe kuze kubuye ahamba uyabashiya. Zakhuluma ngakho, kodwa ayikaze yikhulume lutho ngesihlahla saseNtabazwe. Isihlahla saseNtabazwe sesiyivangeli lamanje nje eliqala manje njengoba sekunegidigidi laseNtabazwe esingazi ukuthi inhloso yalo-ke yaso kwakuyini. Manje njengoba ilanga lathi alibhalwe iy'nkulumo, iy'ntshumayelo zikababamkhulu noma indaba zikababamkhulu, kodwa zingangezwa. Yingoba wayazi ukuthi ubabamkhulu wenza okuningi kokuveza amandla kaNkulunkulu okungadingi ukuthi uze ukunonge ukufaka ama-spices, because indaba esobala eyayingenziwa umuntu womhlaba, engenziwa umuntu oyisithunywa sikaNkulunkulu kuphela. Manje lokhu ukuthi kuphanjaniswe umlando kaNkulunkulu nomlando kaShembe, leyo nto leyo iyawudumaza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyafisa isizukulwane esizayo esingemva kwalesi sizukulwane sobumnyama njengamanje sibalekele into enjalo, ngoba leyo nto enjalo ingawuvimba umphefumulo ungavuki ngosuku lwesithathu ezulu ethuneni, ngoba ukuthuka uNkulunkulu lokho kuwukuthuka uNkulunkulu, lokho kuwukuthuka isithunywa sikaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu wenza into engayenzanga. Yes, isihlahla somiswa uNkulunkulu, kodwa akasomesanga ngenxa kaShembe. Manje kuhle uma ngabe abantu bezokhuluma bakhulume ngento uShembe akhuluma ngayo yena, ngoba uyena kuphela owayengakhuluma indaba lesi sihlahla atshela abantu ney'ngane zakhe nomndeni wakhe owafika nawo. Kodwa thina esizalwe engasekho ngeke sikwazi thina ukukhuluma leyo nto ngoba sasingekho ekhuluma, sasingekho futhi esuka eNtabazwe. Manje liyahlupha-ke leli vangeli lamanje, ngoba kuyivangeli eliney'nhloso ey'thile, engenayo inhloso yokubona uNkulunkulu ngemva kwethuna, kodwa liney'nhloso zezinto zanamhlanje ey'phelayo, ey'bolayo. Inhloso nje yaleli vangeli lanamhlanje sekuyizinto eziphelayo, perishables, izinto zamanje. Kusasa sey'shintshile, ingakho ngithe ivangeli lanamhlanje selifana nonwabu. Njengoba kukhulunywa lokho okukhulunywa namhlanje manje, eminyakeni ezayo kuzobe sikhulunywa okunye kuthiwa uShembe wathi. Into esingayazi namhlanje, kodwa kusasa kuzobe sekukhulunywa ukuthi ubabamkhulu wathi ngeNkosi yesithupha.
noma inkosi yesikhombisa kube sekunje. Yini ivangelo oluwunwabu? Ivangelo oluwunwabu elishintsha amabala. Kanti uNkulunkulu uthi yena uye namhlanje nakusasa nayizolo bekusenguye. Ingunaphakade nguye. Manje uma ngabe eguquguqulwa njengesikhumba sonwabu, lokho kuyawudumaza umsebenzi kaNkulunkulu futhi lokho kuwukuphatha ngeze igama likaNkulunkulu, okuyisono-ke ngoba usuwephula umyalo emyalweni eyishumi. So mina bengifisa ukuthi njengoba uShembe wasifundisa ukuthi sigcine imithetho kaNkulunkulu njengoba asibhalela uMose, sikuhloniphe lokho. Into masingayazi singayithathi siyimbandakanye noShembe, siyenze ibe yilokhuzana. Singenzi njengalaba abafundiswa ukuthi uShembe wandiza, bakuthatha nabo bafundisa kanjalo abanye ngenxa yokuthi babe nenzondo kaShembe, nanokuthi abafunanga ukucwaninga izinto, abafunanga ukuyibona into ukuthi lento ekhulunywayo ayisilo iqiniso. Lento ekhulunywayo ayikwazi ukuba yiqiniso in literal terms. Manje kuyasidumaza futhi kuyawudumaza nomsebenzi kaNkulunkulu leyo nto. Bengifisa-ke ukuthi isizwe esifisa ukuba abantu abafisa ukuba amaNazaretha abangenayo kulezi zinto lezi bakwazi lokho ukuthi amampunge ukuthi kunesihlahla entabazwe sawa saphenduka itshe ngenxa kaShembe, noma kunobudlelwane nobuNazaretha. UbuNazaretha nentabazwe akuhlangani indawo ngaphandle kokuthi uShembe wakhulela khona, wasuka khona esezala ezoshumayela ivangeli. UbuNazaretha bufike kuShembe sela eKZN. Ufike la esese-KZN. Abumfikelanga uShembe sesentabazwe. Into yamfikela ukuthi akeze kwaZulu eNatali azoshumayela ivangeli abuyisa abantu ekwedukeni ukuze bakhonze uNkulunkulu ngemithetho yakhe. Ilokho kuphela ayekunikiwe uShembe, imandate yakhe ileyo yokuthi uyohlangana noNkulunkulu entabeni yaseNhlangakazi, amnike imiyalo okuyiyona azohamba ngayo kulokhu kuhamba kobuNazaretha. Ngiyafisa-ke bantwana benkosi ukuthi uNkulunkulu aniphe inhliziyo zokuyamukela lento, nifake engqondweni zenu, nifake futhi nasenhliziyweni zenu ukukhulisa igama likaShembe. Inkosi inibusise. Sisentabazwe Harrismith la, ngime endaweni yaseScomplaza, kodwa khona lapha i-background intaba le, bayazi abaningi babedlula ngamatekisi. Isikhathi la e-Harrismith, iScomplaza intaba. Sona iScomplaza la, njengoba nibona-ke i-FET le, yey'tini engathi sezibomvu. Yona i-FET le yey'tini ey'bomvu, enalabo Jojo Tank, i-FET yonke leya ya. Khona indawana-ke lapha ya engathi yi-bridge mawubuka. Leya ndawana-ke ikhona la enamanzi ehamba lapha. Ila kwabhabhadiswa khona uShembeke ngo-1906. Ngo-1906, July 6, 1906, uShembeke iScomplaza esidala, sekukhona enye indawo-ke kuthiwa iseScomplaza manje. Kwamuva abantu la bayiswa lapho, nale ndawo-ke kwafikelwa kuyona kwasekuthiwa iScomplaza. Kodwa esidala yilesi, i-FET le esikhona njengamanje. Sisaqhubeka, sisaya kule ndawo-ke le abathi kunesihlahla esawa saphenduka itshe. Ngizontshela masifika khona. Sisentabazwe njengoba bengishilo ngathi-ke sizohamba bese sizofika la kulesihlahla. Nasi nasibona isihlahla. Bathi kumlando walesihlahla amaNazaretha amayishumayela. Lesihlahla sawa mhla ubabamkhulu esuka la eseyale eMpumalanga, which is eNatali or eThekwini. Sawa sathe siphenduka itshe. Okuyiphutha-ke lena. Mawufika la eHarrismith la
ukhona umlando walesihlahla ubhalwe kusona njengoba niwubona ukuthi la abelungu basibiza nge-petrified tree or elinye igama kuthiwa i-fossilized tree uma isihlahla siwile saphenduka itshe. Emlandweni kobhaliwe walesihlahla kuthiwa si-estimatwa ukuthi sineminyaka ewu-250 million. Sizwane kahle, not 250 years. 250 million years lesihlahla lesi sawa sathi siphenduka itshe. Asiwelanga-ke la sawela eplazini lomlungu. Sengimlibala igama ngizonitshela kodwa ngizombhalela. Sawela eplazini lomlungu la satholwa khona. Kodwa kuthe ngokuhamba kweminyaka umnikazi weplaza wabona ukuthi no lesihlahla lesi mhlambe ngokuhamba kweminyaka khona bayonganaki bese beze besilimaza. Wayeseyacela la kumasipala wase-Harrismith wangaleso sikhathi ukuthi ucela sisuswe isihlahla eplazini lakhe sizobekwa e-town hall bese sibekwa kahle. Nangempela-ke sahamba-ke isihlahla salandwa eplazini sathuthwa sabekwa la. Ukuze usibone ukuthi sathuthwa sabekwa la lesihlahla siwu-30 meter ubude baso. Uma ufika eduze kwaso usibukisisa sisikiwe sama-locks. Kuthiwa isizathu esenza ukuthi sisikwe njengoba usibona sisikiwe sasingeke sikwazi ukufitha kwi-truck or inqola eyayisidonsa ngoba ayikwazi ukulayisha u-30 meters. So base bayasika sama-locks sase siyalayishwa sase siyathuthwa sase sizobekwa la sase siyabekwa-ke siyaxhunywa njengoba sixhunyiwe. Iyona-ke i-petrified tree or fossilized tree lela i-Harrismith ekukhuluma-ke ngayo iphutha. Le nto maNazaretha iyingozi ngoba abantu baze bagcina bethi labantu bakaShembe ave benamanga. Yonke into esiyikhulumayo igcina ingasanakwa. Ngani? Ngabantu abathathe into engekho bafuna ukuyenza into ekhona ngoba bethi baphakamisa uShembe kanti ababoni ukuthi balimaza igama likaShembe ngoba ekugcineni kuthiwa uShembe wafika eNatal wafika wakhothisa abantu wathi kunesihlahla esawa lapha saphenduka itshe mhla isuka khona. Baze bathi uGumtree mabesho abanye bathi no Gumtree kwakuno Gumtree la no ayikho into leyo. Ngicela namhlanje ubani u-25 October 2024 sasa yisabatha 26 October 2024 kuvala umhlangano ka-October. Kube njengoba kuvala umhlangano ka-October nale nkulumo yokuthi kunesihlahla esawa eNtabazwe mhla uShembe esuka khona eya eNatal or eya eThekwini engathi ngaphela mhla ka-26 October 2024 namhlanje eksasa ngesabatha namhlanje 25 October. Ngibonga kakhulu. Sazonilethela ezinye indaba zaseNtabazwe.